Asisakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokuthethene izinto. Amafasha abahlosile bathi uzokhuluza ukhokho bewe. Asisakwazi ukukhuluma nogogo, bunga yezinto wewo. Sakhuleka kunina abakhulu, hayi khona bogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje insizwa simbiza ngonduna kanjaba. Hayi khona yasuke yahlala, impungu sihlebulela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isizwe kithi siyakhala, sekhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga. Kwathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi. Nina belembe leqamanya amalembe ngokukhalipha usishaka kashaka ngemanzi ngesaba ukuthi ushaka. Ushaka kuyinkosi yasemashobeni ngiyakhuleka umhlaba wonke. Nasendaweni zonke nje la kuhamba kufinyele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Uma kuwukuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanjwa. Ngumshana wakofuze fulele omashiya amahle sengathi azoshumayela. Ngumzukulu kaMdumo igaba elimabanga lizala uthumbu latshatshatsha. Utshatshatsha azala upheshe, upheshe azala uMaguyane, uMaguyane azala uVaphi, uVaphi azala uNokhonto. Mina ke insizwa zingibiza ngonduna kaNdaba uNtombizi yamncumela insizwa ziyamkhomba isilwane esincane esaphuma ehlathini ekuseni ngovuke savuthulwa ngoba sigcwele amabethe. Ngikholo elikholwa ngenhliziyo engalibhanda kancane esontweni ugqamugqamu usaphekakane lakha lathi ngihamba ngithese lo site lathi ngahamba. Ngumjabulelo kumamatheka komkakhe ngoba njalo memamatheka uthi faca. Kuhlala kuyintokozo bafowethu ukuthi ngifike kwi-channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV. Ngiyakucela nawe ungaka-subscribe kwi-channel yethu ukuthi usubscribe. Ucommente futhi ama-video wathathe uwadlulisele kwabanye abantu ngenhloso yokuthi i-channel yethu sifuna ukuthi ikhule nolwazi esilikhulumayo lufinyelele kwabanye abantu ukuze babe nalo ulwazi lokulungisa izinto ngendlela yesintu. Sikhuluma ke ngenhlawulo bafowethu. Ngifikile ngazokhuluma ngenhlawulo mawubuka ama-video lawa amabili edlule. Sikhulume ngenhlawulo ekhishwa umuntu owone intombi nto. Saphinde sazokhuluma ngenhlawulo ekhishwa umuntu ophike ingane. Uma sezibuya ngakwinhlawulo abantu bavele bakhale bathi umthwalo wangaka Mpunga Yesintu. Icalo lenzile elikhulu. Namuhla ke sizokhuluma ngokuhlawula ingane. Ukuthi ingane ihlawulwa kanjani ingane? Uzokhumbula ukuthi abantu abaningi bayiphambanisa lento. Umuntu uhamba athi umefika bokantombi ake sithathe la umuntu ozalise intombi. Uma umuntu ezalise intombi ababokantombi babe sebethi sifuna inkomo yokugeza lo muzi. Ayikhiphe ehamba nembuzi bese bathi sifuna inkomo kaBaba ongamhloniphanga wangena esibayeni sakhe. Bese bathi sifuna inkomo kaMama. Bese bathi sifuna imbuzi yokugeza intombi bihamba nazo. Bese mhlambe makuwukuthi endaweni nenkosi yakhona basayihlonipha bathi sifuna nenkomo yenkosi. Bakubalele yonke lento besiyibala izolo. Angikubekeke lokho. Umuntu okhipha yonke lenhlawulo yalenkomo ezu4. Umuntu osuke engeka uhlonipha umthetho wesintu ukuthi intombi ayonile ayithathe imgane ibe umfazi. Ingakho kuthiwa ngokwesintu inhlawulo oyihlawula mawona intombi ilinganiselwa kuyilobolo. Uma ungakubuki ilobolo ngezikhathi zasendulo ngenkomo ezine umfazi osumthathile kodwa kasungena lapho songena ngelinye ilanga. Umuntu okhipha le nkomo umuntu othi yena uma wengane ngeke amthathe. Uma usukhiphe lezo nkomo lezo zaleyo nhlawulo usuke usahlawula icala olenzile. Ingane ayikakathinteki ingane. Inkomo yokuqala bekuyokugeza umuzi, eyesibili inkomo bekuyababa wentombi ongamhloniphanga, eyesithathu intombi bekuyenkomo kanina leyo ufike wayithatha wena esibayeni. Mhlawumbe ke nenkomo
yenkosi yendawo uma kuwukuthi kuleyo ndawo inkosi isahlonishwa nayo umthetho isawubekile esizweni sayo. Zonke lezo nkomo leyo nhlawulo ayihlangene nengane. Akusho ukuthi uma usukhiphe leyo nhlawulo ingane usungayithatha ize ngakuwena uzoyenzela isiko, cha. Asikakhulumi ngengane uma usakhiphe leyo nhlawulo, besisakhuluma ngecala olenzile, hayi ingane. Ingakho-ke namuhla sithi asibuye sizokhuluma-ke manje ngenhlawulo eqondene nengane. Le nhlawulo eqondene nengane uyikhipha kuphela uma kuwukuthi unina wengane angeke uze umthathe abe umfazi akugane, kodwa uma ezokugana awuyikhiphi leyo nhlawulo, ngoba into yenzayo ukhipha inkomo zelobolo. Angiphinde futhi, uma wone intombi le nkomo lezi ezine osuzikhiphile zizobalelwa kwilobolo, ngoba vele uzoyithatha le ntombi. Uzokhumbula ukuthi uma intombi ilotsholwa, ngoba ngesikhathi sasendulo umuntu owayelotsholwa kufikwe esangweni kumenyezwe kwakuba yintombi esamhlophe ephelele, ngoba kumenyezwa ngenkomo kanina nenkomo kayise. Lezo nkomo inkomo vele zikhona elobolweni. Uma kuwukuthi wena nsizwa yakithi wayona intombi, wathi uma uyona intombi wabe usuhamba uyakohlawula, mawufika ukohlawula bafike bakubiza inkomo kanina, bakubiza inkomo kababa, babize nje lezo nkomo siyisuse le yokugeza umuzi. Lezo nkomo ziyabalwa kuyilobolo. Uma kuwukuthi leyo ntombi usufuna ukuyilobolo usuyayithatha, kusho ukuthi le nkomo ezimbili ngeke usazikhipha ngoba vele wawusuzikhiphile. Kodwa konke lokho uma kuwukuthi intombi ngeke uyithathe, ingane ayithinteki ingane, ubusalungisa icala lakho. Ingane ke yona ihlawulwa kanjani-ke ingane? Amampunge kuphambene nesintu ukuthi ingane iyalotsholwa. Awukwazi ukulobola ingane yakho. Umuntu omlobolayo umuntu osuke uzomenza umfazi. Ingane yakho awukwazi ukuthi uzoyenza umfazi. Ingane yakho ngeke ikugane. Umuntu omlobolayo ulobola umuntu ngoba ufuna zokuvusela umuzi kayihlo. Ingane yakho awukwazi ukuyilobola. Leyo nto abantu kufanele bayiyeke, iphambene nesintu, akusona isintu. Ukuthi ingane iyathengwa kuphambene nesintu. Awukwazi ukuthenga ingane yakho, ayithengwa ingane. Lolo limo abantu kufuna baliyeke ukuthi ingane iyathengwa, ayikho leyo nto esintwini. Awukwazi ukuthenga ingane, ingane ayidayisi. Kodwa uma kuwukuthi ingane uyithole entombini, leyo ngane ngeke uyithenge, kodwa uzohamba uye kohlawula ngoba wenza icala. Hayi ukuthi ingane uyoyilobola okanye ingane uyoyithenga, cha, akushiwo njalo. Amampunge futhi into yamaqili namaqola ukuthi ingane yomfana nentombazane ihlawulwa ngenkomo ezingalingana, ayikho leyo nto esintwini, asinayo leyo nto. Ukuthi ingane yentombazane ngoba isuke isazolotsholwa kufuna kukhishwe inkomo eziyisithupha, ingane yomfana kukhishwe inkomo ezintathu. Kahleni bafowethu, asibuyeke manje size kwinhlawulo yokuhlawula ingane, ngoba sesikucacisile ukuthi ingane yakho awukwazi ukuthi ingane uzothi uyayilobola, awukwazi ukuthi uzothi ingane uyayithenga, ayidayisi ingane. Inhlawulo ke ima kanje. Uma usufuna ukuhlawula ingane yakho oyithola entombini, ngoba usugezile umuzi waqeda, indaba isinengane, mhlawumbe ufisa ukuthi ingane ke manje ukwazi ukuthi nawe kusasa uyenzele isiko lakini, into yenzayo wenza nje, uthumela abantu kubo kantombi, awukhulumi nentombi yakho oyizalisile, uthumela abantu kubo abazohamba baye koxoxa nabakomalume bayingane. Mabefika bazofike bezwane okuwukuthi baxoxisana kanjani
Ingane ke mayizala abafowethu kuyenzeka uthola ukuthi ingane izalelwe komalume kodwa yondliwa uyise wayo. Uyise wayo ngaso sonke isikhathi ufaka imali yokondla lengane. Okusho ukuthi ke uma lengane sesizoyihlawula inkomo yesondlo ayizuba khona ngoba uyise vele kade yondla. Inhlawulo yengane ima kanje. Kufika kube inkomo yesondlo ukuthi lengane beyondliwa lekhaya komalume bayo. Ingakho kubalekile ukuthi uthuma abantu ngoba uma kuukuthi uyayondla wena kufanele bakucacise lokho ukuthi lengane phela yondliwa yimina. Okusho ukuthi inkomo yesondlo ngeke sayikhipha ngoba vele yondliwa yimina. Wena oyondlayo. Uma kuukuthi ubungayondli lengane ikhulile komalume kufanele ukuthi lenkomo yesondlo ikhiphe. Inkomo yesibili inkomo yokubonga ithongo labo kangane okuwukuthi likukhulisele lengane ngoba ngenkathi ikhona emagcekeni ithongo liyivikela liyikhulisa nalekhaya beyikhulisa ngaleyo ndlela bayikhulisa ngayo. Uyadinga ukuthi ubabonge ngenkomo. Asiloboli leyo ke ngifuna ukuthi silungise. Asiyiloboli ingane, asiyithengi futhi ingane kodwa siyahlawula la. Inkomo yesondlo ikhiphile waphinda futhi wazokhipha inkomo yokubonga ethongweni lalekhaya okuwukuthi ingane izalelwe lekhaya. Bese emva kwaloko ngesizathu sokuthi ingane usufuna manje okuwukuthi ibuyele ngakuwena uzoba nenkomo ozocela ngayo ethongweni lalekhaya okuwukuthi njengoba ingane sengihlawulile manje lekhaya ngikhiphile inkomo yesondlo ngayikhipha inkomo yokubonga ukuthi ngikhulisene ngale nkomo inkomo yami lena yesicelo sokuthi ingane ningikhiphele yona nami khona ngizokwazi ukuthi ngiyamukele. Nayo ke inhlawulo yokuhlawula ingane inkomo ziba ntathu nje azibi ningi ziba ntathu inkomo nakhona futhi kuyenzeka zingabi ntathu uma kuukuthi uyise wayo ubeyondla eyesondlo siyayiphula eyesondlo bese kube zinkomo ezibili. Kule nkomo ezibili inkomo leyo kubonga ithongo lalekhaya ukuthi ingane likukhulisele yona bese kuzothi lenkomo yesithathu inkomo yesicelo leyo ukuze abakomalume bayo bokwazi ukuthi babambe imbuzi bakukhiphele yona ingane nawe uhambe uye kuyamukela. Okusho ukuthi ke ingane uma uyohlawula ingane inkomo zintathu. Uma kuukuthi ubuyondla siyayiphula le. Uma kuukuthi ubungayondli siyayifaka le. Inkomo yesondlo uma kuukuthi ingane ubungayondli ngoba insizwe eziningi azifuni ukondla ingane. Kubalekile izitsizwa ukuthi ingane sizondle. Kubalekile lokho zitsizwa. Bese inkomo yesibili yokubonga ithongo labo kangane ukuthi ingane ikhulele khona komalume bayo. Eyesithathu inkomo yesicelo ukuthi ke uyacela emathongweni ukuthi ingane ayidedeleke manje izohlala kini izongena emsamo wakini kodwa aqhubeka yembadi. Omunye umuntu uzothi hawu inkomo ezibili pho athi zincane lalela ukuthi kwenziwa njani ngokwesintu. Lengane ngenkathi uyakoyihlawula insizwa yakithi wayihlawula ngemali ihlawule ngenkomo njengoba kuthiwa nje zinkomo inkomo yokubonga nenkomo le ozocela ngayo nenkomo yesondlo kufanele ukuthi kube zinkomo ezihamba ngamasondo kube zithole zonke. Wenzelani ukuthi kube zithole? Wenzela ukuthi lengane yakho masisikhishwe komalume bayo wayemukela amathonga komalume angasali enenkulumo ngoba ngenkathi lezithole zisesibayeni zontathu zizomitha zontathu bese ziyazala zontathu. Wezwa lona sekuyinkomo eziwu6 ziphinde zizale zontathu sekuyinkomo eziwu9. Ingane yakho izothi ihleli kini ithongo lakomalume lizobe ligculisekile ngoba isibaya siyanda. Ubona abafowethu nodadewethu umuntu athi uhlawuliwe kodwa izinto zamkhomba komalume kwahlawulwa ngemali.
imali bavele bayidla yaphela. Imali incane kodwa imfuyo ayikho ncane. Asike sizame bafowethu ukuthi masigcina izinto ezifana nalezi sizenze ngendlela ngempela ekuyiyona, khipha inkomo uhambe ohlawula ngazo. Kufana noma insizwa yakithi uyakolobola, yenza isiqiniseko sokuthi awuloboli ngemali kuphela. Uma kukuthi walobola ngemali kuphela, wozama ukuthi ekhweni lakho ubuyele khona uhambise isithole noma izithole zibe mbili. Uma kukuthi uyalobola uyinsizwa, yenza isiqiniseko sokuthi akuyona imali kuphela oyikhiphayo, kodwa nemfuyo ibalekile ukuthi uyikhiphe ukuze izozala esibayeni ithongo likwazi ukubona ukuthi nazi inkomo ezalobola usibanibani. Ngoba into eyenzakalayo nigcina futhi imali lingasayibiki, okuthi nayo imali nazi inkomo nivele nidle leyo mali niqede esibayeni akusekho lutho, kanti umuntu ulotsholwa ngezinkomo. Kufanele ukuthi lezo nkomo zizale zande phakathi kwekhaya. Kanjalo-ke noma uyokuhlawula ingane, yenza isiqiniseko sokuthi ukhiphe inkomo. Ngaphandle-ke uma kuwukuthi-ke ababokantombi abanaso isibaya, ayikho-ke into ongayenza-ke nawe lapho. Kulungile mbukelo wempunga yesintu, asingawageqa amagula ngoba semungi. Namuhla besithi ake sicacise nje ngenhlawulo yengane ukuthi uma usufisa ukuhlawula ingane, inkomo ziba ngakhi. Amanga, amampunge lento ukuthi ingane entombazane ziba isithupha, ayikho leyo nto. Imfundiso yamaqili namaqola. Ingane yomfana nentombazane inhlawulo yayifana ngokwesintu, kodwa ngokwamaqili ayifani. Umuzi umuntu ethi zu7 entombazaneni ngoba isazolotsholwa, ayikho yonke leyo nto. Inhlawulo nje ingane ima kanje. Uma ingane kade ungayodli njengensizwa, ukhipha inkomo yesondlo, inkomo yokubonga ithongo lakhona, kuzoba inkomo yokubacela ukuthi bakukhiphele mhla usufisa ukuyifaka emsamo wakezi. Ngiyacela-ke mbukelo ukuthi siqhubeke subscribe kwi-channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV. Suthatha umfanekiso oqoshiwe siwudlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu. Bese sithi nje impunga.